Baba. Sawubona. Yeah. Lela, ngiyajabula ukuthi uzile. Wenze umsebenzi omuhle kabi. Wenza isithembiso sayashi noshweta ukuthi singaphumeleli. Kuhleke lokho. Uze wedwa la? Ha? Ngiqonda ukuthi uEJ akekho. Akezanga yena la? Ha? Cha mntanami. Abakajahakida bakuhlupha ngoba wena wenza isithembiso somshado sangenzeka. Yingakho lapha ngithi ngalesi sikhathi. Kwenzakaleni? Ngitshela kwenzakaleni? Kalindi, kungani lokho umxina ngembuzo emngaka? Miyeka hlale phansi ngizokutholela amanzi. Cha, miyeka hlala kancane. Akusinkinga leyo. Kodwa uzohlala kancane nje okwamanje. Phela uvele watheleka nje ebusuku nakangaka. Akumele ngikubuza umbuzo. Kodwa Kalindi kukubona la. Angeza noma nini my phone, Nawo manje. Hayi, uqinisile ke la. Yeah. Kodwa inkinga ukuthi emva komshado intombi ayibizi isibongo sakubo, ibize sakwamkhwenyana. Ivumelekile ukuvakasha kubo, kodwa njengezivakashi kuphela. Iyafika nje njengentombazane izovakasha ijabule bese iyahamba iphindele emzini wayo. Lalela, uyakhumbula indodakazi kamakhalwane wethu ejwayele ukufika? Ifika nje njalo. Ngikutshela lokho ngoba ufaka isehlukaniso lomntwana. Hayi ma, akunjalo, musugagkamela, usucabanga kakhulu manje. uRivata akekho kahle ingakho ngilana. Ngizohamba ngibuyele kwami mase ngcono. Lela mntanami ungahlala la ngendlela ofisa ngayo noma yini futhi, Ngcine la ahlala impilo yakhe yonke nje. Awunandaba noRivati vele. Unendaba kanjani naye? Phela abantu ngaphandle bazobuza mina. Uthi ufuna ukunakekela uRivati wami, sikhona thina sabazali bakhe. Somnakekela. Akukho. Yini inkinga lengane vele? Lela ufikela ngalesikhathi kodwa ngeke ngikubuza ukuthi ngani. Yesiphi izathu vele mntanami? Hayi cha baba, ayikho into etheni lana, yonke into ikahle ngikuthembisa. Baba, ngiyeza manje. Hello. Lila. Ingabe usufikile ekhaya? Yebo gogo, sengifikile ekhaya. Kodwa uxoshiwe nje ngenxa yephutha elincane kanje. Kungiphathe kabi lokho. Gogo, ngiyacela bandla ungayicabanga kakhulu lento. Uma ngabe uDurga sehlisile umoya ngizokhuluma naye. Uyabanda nje la ekhaya nje ngoba ungekho. Ukuze iphimbo lakho kungenze ngazizwa ngcono. Gogo, yazi nami ngizizwa ngingcono kakhulu emva kokukhuluma nawe. Uzinakekele. Uyafuna ukukhuluma noAbiram ngimnikeze? Ngenzeka ukuthi ufuna ukukhuluma naye. Kungani ngibuza umbuzo kanje bekumele ngabe angibuzanga. Ima ngizonikeza uAbiram ucingo. Ulila. Tata. Hello. Usufukile ekhaya? Yebo. Usudlile? Cha, ngizobuye ngidle ngesinye isikhathi. Okulungile. Awunjalo. Ini? Yini inkinga yakhe? Njalo nje ukhuluma ngaqedi.
Angikaze ngempela ngibhekane nento kanje angazi ngizothini. Imini ohlale ekhuluma njalo angithi ingakho nje izinto zilula kuwena. Sekuyisikhathi sokuthi wenze wonke umsebenzi. Unjani uRevati? Ukahle. Ukulungile ulale kahle. Ulale kahle. Bengifuna ukukhuluma nawe. Ay, Lila, ay yes. Kodwa Awulalele. Ngicela uyobheka lapha eminyango. Yebo sawubona. Sawubona. Yini ekubeka la ngalesikhathi? Empeleni into ithi uxolo mnumzane uyabona silungiselela ukulala. Phela la ekhaya kuyashesha ukulalwa yabona kulalwa ngalesi sikhathi lise. Cha, ngicabanga ukuthi ulahlekile uyazi. Akusikho kaJahagida la. UkaMohide. Cha. Ngize endaweni ekufanele ngize kuyona. Uyabona ulile Jahagida phela uyinkosikazi. Uyinkosikazi wabaswami yabona. Ukwakhe angithi manje ke umnumzane uyamkhumbula. Kungakho engidumela ukuthi ngizomnakekela ke yabona ke mina ngenze okwami nami lana. Mnumzane uVisharup. Awu nkosazana ulila. Awuthi ngihlule wena. Iyabona ke lila sengikhona ukuthi ngikunakekele ke manje wena. Tshela mina ukuthi ufuna itiye noma igofu noma ijuice noma ufuna yonke into mhlawumbe. Ima Visharup ima. Wala. Ngicela ubheke lana. Abantu bayalala ngalesikhathi. Yeah, kunjalo impela. Kodwa ke ukuze ngikunikeze okuthile kumele phela ngihlale khona la ekhaya. Ngibeke impahla zami. Ngabe lokho kusho ukuthi uzohlala yini la? Yebo. Ngobani? Ningayideda indlela ngidlule. Ima. Athi ngiphendule umbuzo wakho. Ngoba kumnumzana usengicelile ukuthi nginakekele ulila khona lana ke manje ke unkosazana ulila kumele ngibekele impahla. Ngaphambi kwaloko kumele ngithi ukugeza. Khona ngizoba muhle. Angicela uze lana ethi ngikhombise. Ilungile ngiyabuya yabona. Hey. Yazi kukhona into engahambi kahle la. Khona kuba kwenzile. Ngobani kwenze njani? Ngokhona ukushaya amanzi. Yini? Buka, awungitshele. Ubani othumela isisebenzi ukuthi sogada umakoti osivakashele kubo wakhe nje. Ngiyasola ngathi uAJ lona akafuni ukuthi ulila buyele kaJahagida. Ingakho ke evele wathumela lesi sisebenzi ukuthi sizomgada. Kumanje ade mbuza ukuthi amlethele coffee noma itiye. Akusisonje manje leso ihlazo nje ongeke. Kalento kokuqala uVisharup asiye nomsizi. Ufana nomndeni kubona. Mangabe ukhuluma iqiniso, uAJ ubezofonela ulila ngqo. uAJ kwafonela ulila. Ha? Hayiboni. Wena nongabaza. Nini? Yazi bengingenalwazi. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.